la Afrika singibona nje indoda itshela unkosikazi omdala ukuthi ngizothatha unkosikazi akuyona lack of integrity and whatever. It's only that lesithembu sithina esikusona asiyilandeli inqubo right okwezithembu. The African way, you must go and research. Ungatshela yini ilento le ocabanga ukuthi ngiyenzile wrong ayikho ngokwase-Afrika yokwenza isithembu, but ukuze le family peace ufanele ngi-admit ukuthi bengenza wrong. Ubaba kusho ukuthi mhlawumbe ungumuntu ongathandi mhlawumbe ukuboniseka kuthini, so ufuna ukwenza izinto mhlawumbe ngendlela yakhe. Uya-informa not because manje lento yokucenga iyona yenza isithembu senzile, but kufanele ngivume. No, you must research or you must ask other people ukuthi isithembu senziwa kanjani. Siwubona sikule nkinga nje yingoba kufanele mina ngisubmit entweni engasubmit kuyona, but ngizosubmit ukuze sikwazi ukuya phambili. Yabona? Uma sakamfuna umuntu omtshela iqiniso because ufuna ukuthi yonke into kuma ukuthi uyena oyaziyo and le ndlela asuke ezifuna eyenza ngayo usuke yena ekhanda lakhe ezitshela ukuthi yona ndlela e-right. Didn't you guys agree on submission earlier? I did. You see, we historical data, ufuna ubheka iy'thembu ezaba successful e-Afrika. Umuntu owayelida kwakungeva because i-society matrilineal. Kwakuba umama imatriarch isebenzisana kanje nabanye amantombazana because babesuke kade beshelwe yiyona imatriarch ukuthi bafike lapho. So kwakune-collaboration imbumba intombazana zozimona. Mina ngangeke ngikwazi ukuthi ngikwenze lokho ngoba laba bakhona mhlawumbe ngabe abekho ngabe khona abanye. Ama-steps akhona, it involved parenting, it involved decision making, i-wellness kababa, to a point ukuthi nonto kwakuthi makuphalela ubaba bebebonke. That is how it was practiced in Africa. It was such a peaceful space, but the infusion Western norms, iwona fika ruinisha the perfect leadership that we could have found in this time. Yabona njengoba echaza ubaba uNdabeko ukuthi isithembu sasenzeka kanjani kudala noma ngabe akayichazanga